Your boy Sicelo Zungu is still in the building, Bafethu, and you're still live at Imandeni Lockdown House Party. What's good? What's good? My nigga Maka Planet just killed the stage, guys. Like, that was epic. That was epic. But just before I move on to our final performer, phinde nikhumbule guys ukuthi kubenezinto eziningi ezisihluphayo njengomphakathi waseMandeni, ukuhlukumezwa abantu besifazane, ukuhlukumezwa kweingane. Like we've been campaigning leyo nto leyo. It sekuyi point where akusavumeleki manje. It's unacceptable. And as Imandeni Lockdown House Party, we have invited a guest from the religious side, from the spiritual side, ukuthi asinikeze i-guidance kuyo yonke lento eyenzakalayo. And probably sibone ukuthi bafethu ukuthi singayi overcome kanjani le situation bafethu. Come on, let's come together as Imandeni and fight this bafethu. Njengamanje bafethu ngihlele nobaba umfundisi Nxumalo oyi-chair kwi-MMF. Baba siyabonga ukuthi uwenza ithuba ukuthi ube nathi namhlanje kwiMandeni Lockdown House Party. Nje ngizoqala nje ngicela ukukwamukela kwiMandeni Lockdown House Party. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyabonga ithuba osinikeza lona. Sihlale sidlula ngaphandle sibuka kude kodwa siyabonga namhlanje sithola ithuba lokungena ngaphakathi. Siyabonga kakhulu. Impela. The reason to invite ubaba to Imandeni Lockdown House Party, njoba ubaba probably ubekebone from our previous episodes kwiMandeni Lockdown House Party ukuthi nama artist ala Imandeni asek-emphasizile ngesikhathi ukuthi ukuhlukumezwa kwabantu besifazane, ukuhlukumezwa kweingane, nodlame lokhu eliqhubekile landa nje la emphakathini wethu waseMandeni. And sekufike la kwi-point khona sibona ukuthi kwanathi Imandeni Lockdown House Party akusasiphathi kahle, akusahleli nathi nje, akusahleli kahle kuthina. So manje sesicele ubaba ukuthi ashare izwi, ashare umbono wakhe ukuthi moving forward how can we succumb onke lama situations. Kwabeni siyabonga kakhulu mfowethu. Kungenye yeqhaza elibalekile lenzile ukuthi nimema abantu abahlukahlukene kule ndawo yenu ukuthi bazokhuluma ngalento. Into esikhathazayo kakhulu ke kwaba nemashe emavikini adlule. Nakho sikhombisa khona ukukhathazeka ngokuhlalisana kwemiphakathi yethu ngoba nawo ngokwesintu nje akuvumelekile ukuhlalisana ukuthi abantu bangahlalisani kahle. Ngakho kufanele bonke abantu bahlalisane kahle and ukuhlalisana kuqala emndenini ukuthi imndeni yakheke ebese ikwazi ukuhlalisana kahle. Ngakho ke kusiphatha kabi kakhulu indlela okwenzeka ngayo nokufa kwabantu nokungethembeki nje kwabantu bethu kulesikhathi kuyenza ukuthi kungenzeki kahle. Kuyaphambana kakhulu nosiko impilo lwethu okwenza abakhula emva kwethu bakhule esithombeni esingekho sihle ngokubuka abantu ngoba uma ingane izalwe emndenini ohlukanayo kwenza ingakhuli kahle leyo ngane. Impela. Ubaba ngiyacabanga ukuthi khona izwi afuna ukulithula to abantu basekhaya. Kunjalo mfowethu. Ngiyafisa kakhulu ukubingelela ubuholi balendawo esikuyo, ubuholi bendawo esikuyo, ubaba umeya, icabinet lakhe lonke nobuholi bonke bamakhosi abakhona, nobe ekhansela lendawo esikuyo. Nobuholi nje balendawo eningimemele kuyo ngoba kube sentandweni yenu ukuthi sibe khona nathi ukufunda izwi likaNkulunkulu. Ngiyacela siye lapha kuTimothy wesibili uchapter 2. Sizofunda nje ivesi elilodwa kuphela uverse 15. Khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu. Isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Ngizophinda. Khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu. Isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Baba wethu siyabonga izwi lakho lithembekile likholekile. Siza ngalimpilo yethu ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Nginalamazwi kakhulu manzini enginawo. Ukuthi into engasilapha izwi lethu ukwethembeka. Impela. Uma sikhuluma ngokuthembeka akuqali abantu sebebabili kodwa kuqala umuntu eseyedwa. Ukuthi athembeke uye uqobo. Uma uthembeke kuwe
ziningi imphumela eyenziwa ukuthembeka. Yeah. Njoba silapha nje nawe mangase kuimali yakho phansi. Uma ngathembekile mbona inhlanhla. Kanti akuyona inhlanhla, kodwa kuwe kukulahlekelwa. Kanjalo nonembeza kubantu bethu uya ngokuya uyaficwa isikhathi esinjalo. Yeah. Ingakho sikhuleka uNkulunkulu ukuthi izinto ezenzeke endaweni yethu azemukeleki. Ukufa kwabantu, ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Why? Omunye uyangibuza sihlangana ukuthi yingani kube ngathi abantu besifazane bahlukunyezwa bodwa, abesilisa bahlukumezeki. Ingoba abesifazane abanawo amandla, kodwa besilisa banamandla. Ngakho ukuhlukumeza kudinga amandla. Yeah. Yingakho ke sigxila kakhulu kwabesilisa kulesikhathi bona banamandla ukuthi hayi ayime ayihambi kahle mayinjalo. Kuyenzeka kube nezimo zemndeni. Sinezindawo esivulayo la imndeni ehlangana khona. Yeah. La ongakwazi khona bakunenkinga, kunobaba abadala, kunomama abadala, ongathi momndeni ungezwani, ukwazi ukuya kubo, bakwazi ukuthi baxazulule. Kuqala umbuso kahle. Babe khona igabeni ngeza ingekho esezikhona manje. Kodwa abantu abadala baleso sikhathi babekwazi ukukontrola imndeni. Yeah. Ngakho ke siyanxusa kakhulu bafowethu kumphakathi wethu wendawo esikuyo ukuthi singathi sesiphethe sesibusa njoba kubusa abantu abamnyama, kodwa bese singafuni sonke ukujabulela umbuso esikuwo. Ngakho ke ilokho kakhulu esikushoyo ukuthi ngisho ngakuthiwa uhlukunyezo ubani ngayiphi indlela, kodwa bakhona abantu ongaya kubo bakwazi ukulamula. Ngakho siyakhuthaza kakhulu ukuthi abantu bethu babe isimo esikahle. Siyakugqugquzela kakhulu ukuthi intsha yethu ifunda amakhono. Ziningi izinto ezikhona ngoba umuntu obhizi akakwazi ukuhlukumeza. Ngakho kuningi nokunye okungenziwa ukuze kukwazi ukuthi kuqoqeke isizwe sethu. Ngiyabonga kwabini. Mina obongayo baba kuba uNxumalo. Ngiyacabanga ukuthi just before ngimdedele ubaba bese ucela ukuthi asiphe nje umthandazo nje ungathini. Siyabonga uNkulunkulu wethu egameni lika Kristu Jesu. Simile kule ndawo, sinxusela izwe lethu babona amandla. Siyaxolisa kakhulu kuwe ukuthi asenzanga kahle. Siyakhulekela lo nalo babona amandla mbuyise endleleni yakhe embi ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Amen. Sibonge kakhulu baba uNxumalo for isikhathi sakho siphe sona la kwiMandeni Lockdown House Party. Sibonge kakhulu. Ngiyathemba bobukele emakhaya imessage idlulile. And iMandeni Lockdown House Party ima ngonyawo ithi cha hayi bafethu ekuhlomezeni abantu besifazane, hayi ekuhlomezeni izingane bafethu kanye nodlame nje lonkane bafethu asekeni manje yabo. Come on guys. But ke sisa kwiMandeni Lockdown House Party kushawa number, we party all time. I'm a party person, you're a party person, that's why you tuned into iMandeni Lockdown House Party. So now I'm moving on to DJ Shabzine bafethu, who's a final performer who's going to be mixing it for us like iMandeni Lockdown House Party before we shut the show down. Thank you.